Umqombothi in 2 days. Hlanganisa impuphu yakho namanzi akabandayo, ugoqoze ntombo. Beka amanzi ashisayo-ke. Isikali-ke kuya ngawe, ngeke ngikutshele iqale kangakanani. Thatha-ke ufake la phakathi emanzini ashisayo ngathi wenza umdoko. Lokufakile-ke mama, goqoza ntombo ube nesineke. Abafana niyabancenga, ncenga lo mdoko. Thulula-ke mase kushisa kakhulu, sekuvuthiwe, ufake kwesinye isitsha kuzophola. Mase kupholile-ke bese uyahlanganisa-ke manje amabele akho. Ube nesineke njalo, usiphosa usave umncenga, akuwuncenge-ke nalana-ke. Uzogoqoza, ugoqoze. Se-practice uzoba umakoti seliyancane. Faka amanzi abandayo. Lokhu ugoqozile kanjalo-ke ntombo. Goqoza kuze kube manzi. Yabo kuhle kanjani? Ukulalise-ke. U-ede-ke ijuba lakho-ke ukuthi kuzovuka kunjeni ekuseni. Umboze. Mase ubona ukuthi ayikuhamba kahle impela. Ngakusasa-ke ntombo, uthola isifo sakho uyasefa uyavova manje.